Umsakazo uthembisa ingoma ezonqamula unyaka. Ngibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kweYanda STK Media. Igama lami ngu-Ayanda Ngusabelo ngabamhlongo ngaphansi emsinga lapho engiqhamuka khona. Ngithanda nje ukuthatha leli ithuba leli ngibonge kakhulu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Uma ukuthi nje kokuqalula ngaphansi kweYanda STK Media, sacela nje ukuthi ukwenze okulungile ngani zakwethu, usubscribe, ulike, ushare futhi ushare nomndeni wakho kanye nezihlobo zakho. Kanti ungakhohlwa futhi ukukhuluma nathi la kwi-comment section yethu ngazo zonke izinto ehlezi sikhuluma ngazo. Asivele sigijime singene nodabeni esiphathele lona namhlanje. Umsakazo wokhozi FM esimazi kahle kakhulu lapha nohlelweni Isisonke Drive 326 ntambama umzokoloko uthembisa ke nje ingoma enamandla ngalendlela eyisimangaliso la kuhambisana khona neJemville yaseMnambithi ezophuma noma kazoyidropa ngomhla ka28 kiyo lenyanga lena. Osazoya abaningi sibonile sebeqalile bayiphusha le ngoma noma bakhuluma ngayo le ngoma okusho ukuthi ngempela cha konakele ngani zakwethu ake sihlale silindele umhla ka28 kuzobe konakele futhi kumoshakele. Uyeza umzokoloko uthi nje abantu mawuthi bebengakakhiphi noma mawuthi kusacabanga ngestudio cha usungahlala ulinde u7 noma u7 unyaka ozama. Mawuthi akwazi uyibona noma mhlawumbe umzwanga umzokoloko esikhathi bekhuluma neJemville nayi inkulumo yabo khona into esihlanganisile namajita iJemville siyakholelwa ukuthi le ingoma okuyiyona ezosifaka enyakeni omusha ka2021. So ungalahli ithemba njengamanje uyitshela ukuthi u2020 usu-right way off. Siyawuvusa ke manje u2020 somisa ngenyawo. iJemville ingoma senze nomzo ushuna omnandi kanjani, ushuna ongakazi ube khona, ushuna esithatha ngawo inyaka. Umsakazi igama lengoma. Abanye abantu abasafuna ukungena e-studio barekhode siyabacela ukuthi abame kanye balinde unyaka ozayo ngaphandle mabeyimisela for number 2. Mabeyimisela ubo number 2 ungangena ke e-studio uqophe. Kanti ke lapha ngoba ngishilo ukuthi osazwayo abanye osazwayo noma abanye abaculi sebekhuluma ngayo le ngoma le. uSpectacular nayo uke wayithinta le ngoma, kanti ke kanjalo futhi noElvovo nayo uke wayithinta le ngoma awuyizwele. Salmonani, what's good? It's Spectacular from the Kings of the Weekend, Spectacular and DJ Names. And I'm here to tell you right now that my homeboy Zokoloko is dropping a brand new one to the end of August. It's called Umsakazi. That's right, I didn't stutter, you heard it right. Umsakazi is dropping a song called Umsakazi. I see you doing the math, plus, minus, divide, multiplication. All of that, not necessary. The good times are here. Just know that Zokoloko, month end August, Umsakazi is coming your way. Number 42, this is your boy Elvovo Durango. Zokoloko is dropping a song called Umsakazi, featuring Jemville. Ingoma Umsakazi by Zokoloko. Cheers, Senkanchubu. Asazi ke thina nganza kwethu sungasho ke wena ukuthi ngempela ucabanga ukuthi le ngoma lena iza ngaluphi lolu hlelo noma iza kanjani noma izonqamula ngempela inyaka njengoba isesishilo ukuthi cha iyeza yona isendleleni bafowethu. Sibonile lapha ukuthi ngempela bayayiphusha iyaphushwa indawo zonke bayayiphusha ngempela osazwayo le ngoma lena. Nathi ke sithi ke nje ke silindile sihlele emlindelweni sonke ke hlale emlindelweni silindele umsakazo wethu esiwuthanda kakhulu #umsakazi. Ungakhohlwa nangokusilandela enkundleni zethu zokuxhumana lapha ku-Instagram ngiyatholakala @ayanda_stk bese kuthi lapha ekhasini lami ka-Facebook ngu-ayanda_stk_media bese ke futhi uhlale nathi ngani zakwethu kuze kube futhi nangokulandelayo. Siyabonga kakhulu.